أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. Allah umdala weyinsuku umenzi wento zonke abusise ukufundwa kwezwi lakhe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Ma Afrika mahle bantu bakithi. Ngina 4 months ngibuza abafundisi ukuthi leli Bhayibheli leli abalifundisa abantu abashumayeza ngalo abantu balithathaphi, noma ngithi lama Bhayibheli, ngoba phela igama elithi Bhayibheli alikho eBhayibhelini kodwa sesilifune salithola ukuthi igama lesiHebheru elithi Ta-Biblia. Ta-Biblia kusho ukuthi izincwadi eziningi ezishukulelwe endaweni eyodwa zaba umqulu owodwa. Izinhlobo ngezinhlobo zezincwadi eziningi ezihlanganisiwe zashukulelwa endaweni eyodwa. Igama elithi Bhayibheli lisho lokho. Kodwa-ke mina ngiyabuza-ke kubafundisi ukuthi lama Bhayibheli amaningi kangaka esengiwabalile abashumayeza ngawo abantu bawathathaphi? Akekho namanje umfundisi ongiphendulile. Kodwa okunokuthi bangiphendule, bangibuza ngeQuran ukuthi njengoba usibuza ngamaBhayibheli uthi siwathathaphi, iQuran yona iphumaphi? Alelani-ke bafowethu, mina angiphenduli, kuphendula okhuluma kwiQuran. Umdali qobo lwakhe uyena ophendulayo ukuthi iQuran iphumaphi. Lalela, okokuqala nje umdali uthini? Uthi fala uqsimu, Allah uthi ngiyafunga bimawaqi'in nujum, ngokunyamalala kwezinkanyezi. Allah uthi ngiyafunga ngani? Ngokunyamalala noma ngokushona noma ngokusithela kwezinkanyezi. Into esiyaziyo nathi ukuthi izinkanyezi ziyavela zibuye zisithele zibuye inyamalala. Allah uthi ngifunga ngaleso senzo lezo esenziwa yinkanyezi. Osaziyo nawe ukuthi ngempela siyenzeke. Lalela ukuthi Allah uthini. Uthi wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Futhi nembala leso isifungo esinamandla ukuba benazi. Allah akawakhuluma amanga. Uthi Allah ukube benazi lesifungo engisithathayo isifungo esinamandla. Lalela ukuthi Allah uthini, isiphi isifungo sakhe. Lalela, innahu laqur'anun karim. Nembala le Qur'an le ihloniphekile. iQur'an lesisambulo lesi isambulo esihloniphekile. Lalela, fi kitabim maknun, isencwadini efihlakele. Le Qur'an le ayibhalwanga la emhlabeni kodwa ibhalwe kuphi? Encwadini efihlakele. Ukusuka kwayo isuka la kuleyo ncwadi efihlakele iza kithi la emhlabeni. Akuyona incwadi ebhalwe la emhlabeni. Lalela, la yamassuhu illa almutahharun. iQur'an ayithintwa yinoma ubani ngaphandle kwalabo abamsulwa. Uyazi-ke kimi nawe muntu akekho umuntu omsulwa owumuntu, izingilosi kuphela zikamdali ezimsulwa. So Allah uthini? Uthi iQur'an ithintwa yini? Izingilosi zakhe kuphela ngoba yizona ezimsulwa. Lalela ukuthi le Qur'an njengoba ithintwa izingilosi iqhamuka kuphi? Okay. Tanzilum min Rabbil alamin.
isambulo esivela kumdali wethu umondli wemihlaba yonke. Yezwa ukuthi iQur'an ivelaphi? Angithi ningibuzile, nanga umdali uyanitshela ukuthi ivelaphi. Tanzilum min rabbil alamin. Isambulo esivela kumdali wethu. Ekugcineni ku-Allah uzumbuzo. Afa bihadha alhadith antum mudhinun. Uyabuza-ke manje u-Allah ukuthi kungabe yile nkulumo yini eniyithatha kalula na? Allah uyanibuza-ke manje, senginitshelile ukuthi iQur'an amazwi ami, iphuma kimi mina mdali wenu. Ingabe-ke yiyo-ke le nkulumo le enginilethela yona eniyithatha kalula? Are you taking advantage of the Quran? From namhlanje seniyazi ukuthi iQur'an iqhamukaphi, isambulo esivela kumdali. Ayibhalwanga abantu bala emhlabeni. Abantu bala emhlabeni babhale into esi-complete. Wena uyadluliswela nje kuthiwe bhala ubhalele abala emhlabeni. Hayi ukuthi into esazoqalwa phansi edithwe yenziwe zonke lento lezi ezenziwe ngamaBhayibheli. iQur'an ayikho njalo. Cabanga ukuthi-ke manje imiqondo yenu yavuleka, nizwile nazwisisa ukuthi iQur'an isambulo esinjani esizeleni la emhlabeni siqhamukaphi. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.